Buka la. Yinhle. Hayi. Ngeke kulunge. Lethi incane ngathi intambo. Angeke ifanele umalukazana osemndenini wami. Ama-ointments kumele ehambe phambili. Awuthi ngibona. Bheka naleni. Fana ngoba inje inake. Qhubeka. Ngoba wonke lama-ointments bese uyangitshengisa. Sajajit. Thatha isithombe. Hawu. Nangu mngame ecobezeliso kwegolide. Ngishade mama ubuye ekhaya. Uzobona. Ngizokwembatha ngegolide mina. Kumele ngitshela uSuri ukuthi adlulisele kuSidanti yonke lento eyenzeka la. Kodwa ukuphi ngempela? Tuja, Ya? ufuna ukubheja? Uyabona phela uTuja ufuna ubhuti wethu. Manje uzobona udad. Soy kubeka kunjani lokho? Buk, wambuza. Uzobona ubhuti uzothengela uTuja imgede. Cha, ubaba kanalo lelo hlobo lemali. Angeke nje kwenzeke lokho. Ake sibone okungenani. Ukuthi ubhuti umthanda ngempela uTuja. Ke uyothenga imhlobisi. Uzobona. Surya. Beka lo. Ubonile? Akathenganga imhlobisi. Uqinisile. Ngicabanga ukuthi kumele sicela ama-account kubhuti. Kwakuhle bolokho. I-design entsha. Hey, shiya phansi. Sifuna amadisk amabili negolide langempela. Sajajit. Wozobona uthi yini oyithandayo? Angifuni ukugqoka umgexo womshado oqhamuka kule ndoda. Kungani kanti le ndoda ilokhu iqhamuka phambi kwami? Inkosi yami. Kodwa uSuri useyephi? Surya, sekwenzakalani ngawe? Kungani manje libele ungibalekela? Surya, ngicela ukuthi ungisize. Ngicela wenze okuthile. Ungiboleke ifoni yakho. Letha ifoni yakho, Surya. Sawubona. Hello, Sidat. Ukephi kanti? Kade ngilibele ngizama ukukufonela ngani ungayibambi ifoni? Sidat, kumele senze okuthile ngokukhulu ukusheshsha. Umndeni wami ufuna ukuhlela umshado manje lana. Imhlobisi, imgexo womshado, impahla. Sidat, ngiyakucela yonke into isitheni. Njalo lalela. Yehlisa umoya. Ngeke kwenzeke uma utetazela. Tuja ngitshele, engabe ukhona uSurya? Nika uSurya. Kulungile, yebo, ngizokunika. Hello. Surya, ngiyazi wazi kangcono kunami. Kwenzakalani lapho? Ngakho-ke, ngicela unakekele uTuja futhi umsize. Enza into eyodwa, phuthuma ipune kusasa. Ya kodwa mina phela Surya, ngicela unganqabi. Ungalingi usiphoxe. Lokho kufanele ukwenzela ubungani bakho noTuja. Nginilindile nobabili, angithi niza epune kusasa. Sala kahle. Uthena uSidat? Ushilo ukuthi yini esoyenza emva kwala? Surya, ngiza ngicindezeleka.
Ngizizwa yonke lento ingiqeda amandla nje. Hayi babapha abantu bo. Ngetshudani uratshu bhatsha. Usandla shashani. Basani bo. Manje ungisaziselani? Khona isithombe satutsha la ephepheni. Ini? Isithombe sikaThuja? La shashani. Uthi ngibu. Ya, kodwa manje ibhala ngesingisi lento. Danu. Funda. Ngifundele. Yebo. Tu njani nimbalka? Tu njani limbaka? Is the for brilliant. Hawu, sekuphela njalo? Ilokho kuphela dad. Hayi, funda phela khona sizozwa. Nomzane, singaphandle kwendlu yakhe njengoba usitshelile. Hey. Ngethe umgade mina loyo. Mgade ukuthi uyapi nokuthi uhlangane nobani. Ngifuna ukwazi yonke into mina. Sezwana? Kulungile nomzane. Uyazi sambe was. Ihlezi ngikutshela ukuthi manguthathela icasulo webhekisisa kade ngikutshela. Kodwa baba, baba yeke umahamba. Kanti yini lo yenza kuchodi? Jodi hayi. Yeah. Ngoba nyophaca. Me. Ngisaya kwaNgqongqoshe ngizobuya sekuhlwini ningibekela ukudla uyigade lentombazanyana ingalingi iphume ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169